Umdlavuza wezakhi zofuzo wakha cishe amaphesenti 2 kuya kwama-3. Ngakho-ke iningi lomdlavuza lihlobene nemidlavuza engahlobene nezakhi zofuzo. Ngakho-ke asikho isidingo sokukhathazeka ngomdlavuza wofuzo. Awakhiwe cishe amaphesenti 2 kuya kwama-3. Uma othile emndenini enomdlavuza, ikakhulukazi uma besebancane, siyakhathazeka futhi sibahlola ngofuzo oluthile ukuze siqonde ukuthi ngabe umdlavuza uhlobene nezofuzo noma umdlavuza ovela de novo. Bese sibheka ngokuqinisekile izinguquko zebhakha emzimbeni wethu kanye nasemdlavuzeni. Banethuba elikhulu lokuthola umdlavuza webele, umdlavuza wesibeletho, umdlavuza we-ovari, kodwa banethuba eliphakeme uma kuqhathaniswa nabantu abavamile noma umphakathi ojwayelekile. Ngakho-ke qaphela, futhi laba bantu kufanele bahlolwe njalo ngezikhathi ezithile, ngemuva kweminyaka yobudala engama-35.